Abaseka bafana Ingali Ayasheba make When I pray Is the day I'm fighting back Ngulala wasan, teta wasan. This is the story indaba kaban. Vele kuleli sekuphakama inkani sijikela amachita baseka bafasi. Boca bangene ngintambi ngaleni aringadwera yahleba amagate. Bafaka umoya like me when I pray. Dala banginyatha today is the day. Masengena ngevest I'm fighting back for my universe. Vele kuleli ngibaseta ngetrap. Dala bacula basimoshela irap. Sengibashiya ngegap sebazongigugula ngikhona kumap. Kwemini ezinja khala amazep. Khala amazep. Sure. Dala ngazama ukulela impumelelo bengizoshaya imbobo if benginelungelo. Hamba nezinja okay utsavula. Kalithini kufemela umntana uzovula. Konke kuzondlula Tubeka phusha ngazibeka iphansi lo mnyango uzovula. Sokhohlwa konke naloko kwandlula. Nalapha sibayo bazokhumbula. Manje nyanyuka there's no back emuva. Le beat lengikhumbuza insuku ezadlula. If ngabe bengiphethe remote lo mhlaba bengizoshaya i-rewind sibuyele emuva. Style kabusha sibekele future silungisa amaphutha so that ngizokwazi ukubona ne-oled yabo vele lingizale kabusha. Sure. Vele kule vesi lesithuna kushubile ngiphendi kuJohnson now you cannot see me. One min kuleli vele ngisingile amsingile ivesi lihamba njengebringile. Nalo le beat la ngitesta will kill it. I'm flying high vele ngiphezu kwebuilding. Njengamagete so wetho we feel it and we gonna make it. All of my hobbies are busy pretending basifiso lokubo kusalayo will make it. Obengizula ngibabheka was faking it. Mase ngitshintsha le flow I am killing it. Bathi hip hop iya when I'm saving it. Manje ngibambe record I am breaking it. Kafara Sengibashiya ngegap sebazongigubela ngikhona kumap. Krimi nezinja khala amazep.